Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Lapha kwi-comment futhi njengoba bengishilo ukuthi uma ubuza kwi-comment sizokwenzela ividiyo sibuye nempendulo yakho. Obhalile uthi, ngicela ukubuza nginokuphupha kunomuntu ongidunuselayo, ngabe-ke lokho khona kusuke kubika ukuthini? Engingakusho nje ngokuphupho lokudunuselwa noma ubona bedunuselana okanye kudunuselwa wena, lelo phupho alikho lihle. Lelo phupho lisuke lihambisana-ke nento eyisichitho. Ngingasho ukuthi hlampe ukugadlwa ngey'chitho kunomuntu okusebenzisela imithi, alikho lihle. Ukudunuselwa siyazi ukuthi vele nje empilweni kuyinto vele esingayithandi, engekho nje inhle. So uma usuthi wena uyakuphupha, lelo phupho alikho lihle. Engingakusho nje ukuthi sukuma, sukuma. Sizokwazi ukuthi thina sikuxhumanise nogogo la ozokunikeza lowo muthi noma ngithi leso siwasho esokusiza ekuthenini ukhiphe isichitho, avuleke amaphupho wakho, kube amaphupho amahle kungabi amaphupho amabi. Kanti uma unenkinga futhi yokuphupha uyakwazi ukusitshela sikudlulisele kuyena futhi uzokusiza ekutholele lokhu okumele-ke ukuthole. Futhi okunye-ke noma ngabe isiphi isiwasho noma umuthi noma imbiza oyidingayo, uyakwazi ukuthi uxhumane naye ugogo uzobe-ke esekusiza nangalapho. Siyabonga ukuthi usiphe indlebe, ungakhohlwa ukusilandela, u-subscribe, usilandele naku-Facebook, ubuze umbuzo kwi-comment ukuze sizobuya-ke neyakho ividiyo sesizophendula owakho umbuzo. Nisale kahle.